Sengivala ngithanda ukumemezela ukuthi ishow le ezobe ise-Carnival City ngomhla 24 August kuzobe kuyishow yokugcina. Njengamanje sengiyokwenza umusic. Ngiqhubekela kwagcina khona ubaba uVusiXimba. Ngoba amahlaya sengiwenzile nanokuthi phela umuntu uyakhula. Umuntu uma ekhula uzogcina eseba nomndeni, eseba nonkosikazi. Uyacabanga bengangithatha serious ngingedwa. Sebengasamthatha serious unkosikazi wami, ney'ngane zami, nomuzi wami, konke nje okwami. Yabo, sebecabanga ukuthi unkosikazi wami i-prop. I-prop lento esetshenziswa estage, mhlawumbe kwi-theatre noma ophathwa i-comedian, mhlawumbe noma umuntu ophefomayo, mhlawumbe ey'phathele uchacho ngalelo langa. I-prop leyo. Uyacabanga-ke umkami sebemthatha njengochacho. Iy'ngane zami bey'thatha njenge-sunlight. Ngithe angime ku-comedy leya ngomhla 24 kuzobe kuyokugcina. Kufike wonke umuntu ongahlekanga lapho angazi. Omunye uzothi indaba uyenzele eGoli. Ngiyenzele eGoli ngoba eGoli khona wonke umuntu. Uma ungekho eGoli angi-understand ukuthi ukuphi. Khona wena abeSuthu, wena amaSwati, wena amaXhosa, wena amaVenda. Uyabona nje eKatlehong kuhlala ama-China eKatlehong. Kuhlala ama-China khona akhuluma isiVenda. Ngakho-ke khona wonke umuntu eGoli. So uHMP uyaphuma Friday. I-link yakhona izobe itholakala le ngoma kuwonke ama-platforms, digital platforms. Songena ngayo eCarnival City. Sithi nje HMP, inkunzi yami. Yeah. So isho yokugcina le amathikithi ase-computicket awu-R150. Aqala ku-150. Ama-early birds laba bazofika kuqala aba-1000 bazothola i-discount ka-R50. Yebo. Omunye uzothi indaba manje usuyocula uyiqala, yabo, ukucula into yami vele-ke. Iyona nto-ke nje le ekuyinto yami. Uzoyikhumbula ingoma yami eyantshontsha uProfessor, imoto etshontsha imali, uma uzokhumbula kahle. Yantshontsha uProfessor ngisayicabanga. Ngathi sengithi ngiyayibhala ngayizwa isidlala ereyidweni. Angazi kanjani, ungangibuzi.